Ngitshela into vele engiyaziyo, yabo. Mina ngifani noMgqumeni. OMgqumeni babefana ney'nkomo, bengawazi amandla abo, yabo. Mina ngikwazi kahle futhi sokonakala impela manje, ngoba sengizazi ukuthi ngiyinkinga nje, yabo, ngoba singazazi manje ukuthi ngiyinkinga. Konakala lapho ukuthi ngizazi ukuthi oh, ngiyinkinga, uyabo. Ngaba ne-show, ngine-show manje ukuthi vele ngiyinkinga vele, uyabo. So nje ngoba kwenzeka kusigwebo, kwenzeka ngenhloso, ingakho ngisekhaya kubo namhlanje. Lento ikhomba ukuthi asixabene ngivele uma ngimthinta, ngimthinta ngoba vele ngimkhonzile. Ya, le ngoma sizwe ukuthi wake ihlungela ke yona ingoma kazwelonke. Singakulindela ni kulonyaka mhlambe ke ukhona efolweni lo maskandi? Yini lokho? Oh, ingoma kazwelonke, ifolo maskandi, baba. Lapho kusokuhlanganiswe khona abaculi abacula umaskandi mhlambe namadlela ndawonye. No, angilona igida ngoma mina, mfowethu. Ngumculi nje onohlozo, waziwayo, omkhulu, ohloniphekile. Ma ukhuluma nami, ungibuza into eqondene nomaskandi neqondene nabaculi la kuculwa khona, la kugidwa khona ingoma, hayi, no, angikho lapho. Anginazo iy'phiwo ey'mbili, ngumculi bese ngiba